Ake sifebe isusi sisike manje. Nazi into zokufeba. Nazi into zomndinda. Uma uzazi ukuthi ufebeleni igama lakho waqashukela umthambo kano senza lento le. Yenza njena uma ususola ukuthi ukhulelwe ingane engazalwa ile ndoda le. Lesidumdumo esindwe ekhanda ihlezi sigundile ekhanda ongazi ukuthi isifihle impandla okwenzani. Sifebele vese uma usukhulelwe nje. Thatha lento le. Uthathe amanzi akade geza ngawo. Uwafuthe ngalento le. Musu ukha kuyona into engangethi spoon musu uyayiphuza. Musu welala naye. Le ngane yokhulelwa izophinda ifane naye. Wow. Bafebelenike. Thatha lento le. Uyisebenzise indlela kade ngifundisa ngayo isenyiswa kanjani. Umusu uyifutha la kulamazi kade geza ngawo. Umusu ukhiphe engangethi spoon musu uyaphuza lamanzi. Le ngane izongena ibe polluted. Izophuma ifana naye exactly namadlebe amakhulu. Isidom na nekhala kangathi ka president. Yenza njena ifonele manje it's 200 rand kuphela. Number to call is 063 6898922. Isugars yokofeba. Siyabonga. Hayi bafethu ngiyathemba naziba lapha lento iqalele yaqelaza lapha na insizwa Bab Dokotela enze izibuka lapha ngazi ke umuntu mhlambe ziqiniso kanjani lezo indaba lezo ukuthi ke mangabe uthatha lo muthi usebenzisa ngendlela akachaza ngayo lapha na ke ingane ebuya lapha na ifuze wena ngazi ke okunye lapha nami bengifisa ukuthola ukuthi ke mhlambe ingane ifuza ubaba wayo mangabe ubaba wayo ngempela mhlambe noma ke mangabe mhlambe uhambile wawuganga uba usufuna ingane lapha ifuze ekhaya kubo ke lapha umsebenza lo muthi angazi ke kodwa ngicabanga ukuhamba kwesikhathi sohamba sithole yonke lo information evela lapha kwinsizwa ubaba uDokotela mhlambe lithini lakho uva ngalezi ndaba ake sivele sihlala lapha na comment section ungixoxele kanjani mhlambe luthini lakho uva ngalolu daba ngilasibona amagumede engane ukuthi mfezo wakho malo sengiba manje nethembisa unyabuye futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho kuhlala subscribe ngibe nesuku lomnandi ngithanda khona.